Amadla ndawonye eANC yokuyi SACP asenxuse iqembu elibusayo ukuthi licacise kabanzi ngenkulumo mpikiswano ethinta ukwenziwa kweinguquko kukhabhinethi. I heard the new Secretary General, Comrade UFikile. He pronounces that there are debate about reshuffle of cabinet. I do not know about that. I'm a general secretary of the Communist Party. Where does he take that mandate? It is this kind of things that are disrespectful to us. We will not accept this kind of tendencies. Because then why are we here? Why are we in an alliance? Lombono uvezwa ngaphambi kokubanjwa kokhetho likazwelonke oluzobanjwa ngonyaka ozayo njengoba iSACP ingakuphiki ukuthi kungenzeka ingenele ukhetho ngokuzimela. In other words, if the alliance remains not reconfigured, if there's no tangible progress towards the reconfiguration process, the SACP has taken a decision already. It's as simple as that. Umapayilo bekhuluma nabaholi bayo iSACP abebehlangene emathuneni eAvalon ukuzokhumbulwa uNobhala Jikelele wayo uJoslovo lomcimbi obanjwa minyaka yonke ufika ngesikhathi lapho singesihle kahle khona isimo sezwe. Lokhu kwenziwa ubugebengu, ububha, ukungaqashwa kwabantu kanye nohlelo lokucisha konga ugesi. iSACP nombono othi imizamo kaSlovo akumele iphelele ezeni, yaqhubeka yathi kumele kwakhiwe kangcono inhlangano emphakathini eyehlukene ukuze kwenziwe ngcono impilo yabantu.